zizoba khona izitha empilweni yakho. Kodwa uma izitha zakho zivuka uze ungalokuthi ukhohlwe ukuthi unedlozi lakho. Ngoba usemhlabeni kuzokwenzeka mfethu imali ibuye ikuphelele, ibuye iqhamuke, ibuye ishort, yabo. Ifuna sibhekeke ukuthi njengoba iphela ngoba wena ukhelese imali, iphela ngoba wena umsebenzi owenzayo vele ukhokhela kancane, noma iphela ngoba kunemimoya egangayo ngemali yakho. Yila ngena khona mina makuthiwa kunemimoya egangayo nemimoya ekuvalayo. Yila ngena khona ke ngomakhanda oil. Kodwa uze ungakhohlwa idlozi lakho lokhiya. Akhohlwa idlozi lakho. Uze ungakhohlwa ukuthanda abanye abantu, bahlonipha abantu. Umuntu umhloniphe noma ungamazi. Ngoba lo muntu ongamazi omhloniphayo naye futhi unedlozi lakhe akhala kulona. Enkathi umhlonipha umuntu naye ekuhlonipha nihloniphana nisupportana, usupportwa uye, usupportwa naye idlozi lakhe. Ungajwayeli ukulwa nabaphathi. Abaphathi bangakucupha ngento encane ngempela mase uyaphela umsebenzi. Awulwi nomuntu ongaphezulu kwakho. Awumprovoke umuntu ongaphezulu kwakho. Mhloniphe umuntu ekhaya okwazi ukuletha imali. Uma kuwukuthi baba ushadile noma niganiselene ninomama, umama uyasebenza kangcono kunawe, baba mhloniphe umama. Naye umama futhi akuhloniphe, kodwa ngokuthi ukwazi ukwenza imali engcono, hlonipha yena, awuhloniphi ke yena, uhlonipha idlozi lakhe. Ngenkathi uhlonipha idlozi lakhe, lizokusupporta futhi idlozi lakhe likwazi ukwenza imali eningi, mase liyakukhuphula nawe, mase uyithola sewenza imali eningi nawe. Kubalulekile ukuthi manihleli ndawonye ubheke ukuthi makuthiwa ngempela khona imali empilweni oyidinga iphuthumayo, ubani ongakunika, mase uyacabanga nanga umuntu ongangisiza, muhloniphe lo muntu ngoba uyazi ukuthi uyomdinga ngesikhathi esinzima. Imistake yenziwa abantu bake balalele uadvise umuntu, athi umuntu uyak-advise, kodwa deep down mangathiwa uyakuye ngixakekile, ngeke azakusiza. Uma engeke azakusize ngokubonakalayo kodwa niphila ndawonye, ngeke akusize futhi nangama advice. Uma ekunika ama advice awukuphila nindawonye, uma ekunika umhlahlandlela ukuphila, uzothi noma ubhajwa uzokwazi ukufika khokhe phela ngoba ufuna ukuphakamisa. Kodwa lo zokunika advice mase ubhajwa akasangeni, kodwa nihlala ndawonye niphila ndawonye, leyo nto leyo ungamlaleli leyo muntu. Funa hlahlala ubuye uyiteste leyo nto. Mase ngiyacela futhi bengabe nithandana nihlala ndawonye noma nishadile, ngicela wazi ukuthi yonke into iyatestwa emhlabeni. Ake uthi nje ulele embhedeni isithandwa sakho, ake uyigulise kabi, ugule nje, ukhale ngesibhobo, ukhale ngeqolo, ukhale ngekhanda, ukhale ngenyawo, ukhale ngomoya ovalekayo, kube kungavaleki lutho. Umcheke ukuthi mzwane kuthe ugula ngempela, uyokwenza njani lo muntu ohleli naye endlini. Ake ube nje into engasaphefumula ebusuku ecinene, umbone ukuthi uzovuka yini, ayitshela ingane zakhe ukuthi hayibo nangu babuwele esecinene, noma uzovela ayithulele nje afuna ukuthi ufe. Hey, oyitesta, kuyatestwa emhlabeni. Kuyatesta. Kwesinye isikhathi nje uke uyise embhedeni ukuthi bhu phansi bese uzenza into engasaphefumuleki nengakhulumile, umbone ukuthi mawusenkingeni isiphi istep sokuqala ayosithatha. Uyovela zibe nawe ulele phansi uze kusi, noma uyogijima akucelela usizo, noma uyozama yena ukwenza ifirst aid. Understand umuntu ohleli naye ebusuku nje mawulele, ake uphithe ngathi wazi engathi uyakinyeka, ubone ukuthi uma ukinyeka ngempela uyokuvusa yini. Khona abantu abafa ngorongi bafethu la kulelwe. Khona umuntu ofa elele lo partner wakhe ezwe upartner ukuthi nanga umuntu wami esenkingeni, kodwa upartner athi ngeke ngize ngikuvusa ngamabomu. Khona abantu abafa ngorongi nje. Uwe usuke embhedeni uwele phansi nje, usakazwa into phansi, uyakubona upartner ngoba nixabene athi awuthi ngimiyeke. I-act lonto, pretender as if you are going through such. Wena uzwa ungenalo utho bese uyabona ukuthi lo muntu othandana naye ngempela kuwena ukukhathalele nje uphile noma ngajabula mangathi uyafa. Angiphathi makuthiwa nishadile, ake uze izinto efayo. Uyangibonga late ngalama advice ami.
ngiyongibonga late ungafi ngoba sewufa ngempela ake uzenze into efayo ungafi ucheke nje isimo ubone uzenze into equlekayo la quleke nje la ubone ukuthi uzokwenza njani uzokubuka yini khona izitaringi ezingakubuka nje khona izitaringi ezikuza ucindezeleke ukhala ebusuku singakunyakazisi nje ukuphaphamisa sithi akadliwe into yakhe akadliwe into ucabanga ukuthi uzosha amagama njengoba ucindezelekile uzoyema usho amagama ezwe ukiyekile yena uhlukumezekile ucezeleka yena ufuna ukulalela ukuthi uzokhuluma uthini uvele ugcina ufa ngempela agcine kuvale kumoya inga ngithi ungalindi ukuthi kuze kufike lezo zimo ezibucayi ake usipretend nje in the normal circumstances nje ukuze nje into esiqulekile uzenze into engasakhulumi lendlini sivele nje yajije kumqala ayisakhulumi uzuthi kanje awusakhulumi umboro uzokuthini nizobona amahlazo ngiyaqinisekisa ukuthi ngomhla ka3 May zonke indlela ziyalapha eThekwini zonke indlela ngiyobe ngilapha ngezinga eliphezulu iyobe ikhona imbiza ngezinga eliphezulu yobe ukhona umakhandakhanda oil umakhandakhanda oil soze siyojika nabo lwandle but ngizobaletha ama details wokuyo lwandle ukuthi kuyoyiwa ndlelani kodwa soya ngendlela engajwayelekile ukuthi abanye abantu baye ngayo aba level 1 abasuke beyoylwandle asiko obhuza lapha eduze kolwandle cha sobe singayi kobhuza lapha kunendlela ekiwa ngayo ngizonazisa masekusondele kodwa nje njengamanje nje ngiyaveza ukuthi abona umakhandakhanda oil soze siyojika ngisho lwandle mangabe sekuyintambama sohamba nje solwandle ngiyoyisebenzela mina ngendlela yami ngale ndlela engizoyisho okwenziwa ngayo olwandle hayi le fica abantu bafice begcole liceleni cha khona kodwa lapha ekudlamini kobe kukhona ngisho abaculi into engiyobe ngiyenza ngiyobe ngilapha live khona bezobona abantu ukuthi makuthiwa ngiyinkosi kusuke kukhulunywa ngami bantu laba beyobona khona umakhandakhanda oil ukuthi yini okwazi ukuyenza manje yenzeke bayobe bona imbiza makuthiwa nanga umuntu ufika uthwelwe umlenze emngaka ukuvukela akakwazi ukuhamba unelonda ngiyomsungumisa same not even same day same time mthakazambele ngeenyawo zakhe bayangazi ke abangazi kudala ngiyobe ngenza lawo ma miracles lawo uyobona khona la uyobona khona ukuthi angifani nawo kodwa ngiphila nawo ila uyobona khona ukuthi mawuhamba nami uhamba nengakara uhamba nenkunzi uhamba nensimbi edlezinye uhamba no bastard uhamba neking uhamba no bhakavana mawuphethe mina show me ngiyazibona ukuthi izinto ziyenzeka ngisazocela isigodlweni nje bengifuna ukuthinta lolu daba lolu trendayo oluthinta indodakazi kaZuma ududuzile no Floyd lapha ku-MK uFloyd uSG ududuzile uyi-member of parliament futhi uyi-family member isibambene ngehluthu ngizolithinta nje probably on Saturday lelo daba lelo mase lithintwe yimina ke uzozwa ngithinta into nje ibe yilethi ngangiyisho engisuke ngiyishilo njengoba ngake ngayihinta before ngathi umsholozi ngathi umalema ngathi labo bantu banamandla mina engawangabasi ngoba yi2 ngabe sengithi labantu boba u2 noma inini power yabo ihlala ifuna ukuzwana amandla inomqondo ohlakaniphe kakhulu ipower yabo bobabili leyapi kaduduzile nolokhuzana no Floyd ikuseyimpi efanayo kuseyimpi kabani ka JZ nomalema kuseyiyo umehluko imimoya seyidlala ngenye indlela idlala ngenye indlela ndiyampi yabo ngasho mina abantu bejabula bethi uFloyd uze ngapha kwilokhuzana kwiMK nani ngathi kodwa indlela engiunderstanda ngayo ipower kamalema inobushopeshompi ipower ukufika kaFloyd engaqondile yena kodwa ipower izosebenzisa leyo ntuba khonto ezoyenza kodwa ngifuna ukukhuluma ngawo kamanje ngiyoyithinta Saturday sengena kuyona in details yabo mangithanda futhi ngaze ngiyisho mina ukuthi between uFloyd noDuduzile ubani right ubani wrong ngaze ngiyisho mina kodwa iMK ibimdinga umuntu ofana noFloyd for ukuneutralize iqembu
kakhulukazi lesikho so SG ukuze ngingabe ngathi iqembu lefamily njengoba kwakade kusha abantu. Kodwa futhi MK yamdinga umuntu ofana noDuduzile ukugada ukuthi abanye abantu abasebenziseki ukuzosinkisa iship or itrain yabo. So ngizoyichaza kahle ke ngaleli yalanga. Okwamanje nje inamba yami 0798130260. Mina ke nje ungisendela uWhatsApp nje uma kwenzekile bangangithola ngoba isikhathi esiningi ngiba busy esigodlweni. Kungcono uma usenda uWhatsApp ukhumbuleke. Ngitholakala ngolosithathu enumber 44 Rocky Ridge Road la eGeneral Mount Vernon Durban. Bese ukuthi Saturday ngiyatholakala kodwa Saturday kusuke sekuhlangene nokuthi siyasuka siya le eDamini kuyokwenziwa insebenzo le ejulile efuna siye etsheni siye naseDamini yabona. Mase ngiphinda nginikeza umakhanda oil, mase ngiphinda ngikhuphula amandla akho ngezinga eliphezulu. Lokho ngikwenza lapha eDamini la kusokuyimina myself osuke ekusebeza ngezami izandla ngikhuphula amandla ngilwa nemimoya elwa nawe. Imimoya silwa naye etsheni namakhanda amandla siwakhuphula lapha eDamini amandla. Bese uphinde unikezwe umakhanda yonke into engiyibalayo kuba u10,000 iyonke lapha ya kuzosetshenzwa lezinto liphezulu lapha ya khushulwa amandla lapha ya uphinde lapho uthole nomakhanda oil kuba u10,000. Kusho mina ukingibhanga inkosi emhlabeni ngindodana kaNkuluNkulu emazulwini akukho ngingamelana nami. Makuyisatha nje ngiyazi ukuthi kusuke kushawa iconvoy kubhekwa le, shawa iconvoy kubheka le. Sometimes kube khona ngisho blue light abasuke bedlala bethi kubhekwele elokhuzeni eKing Bhakanza Madam every Saturdays. So nawe la ukhona ungasali uma uthe uyafona bangangithola there is no need ukustresseka. Makulosithathu nje vele utheleke vele ulindelwe. MakuyiSaturday kade ufona ufuna ukuya eDamini don't stress. Fike Rocky Ridge wena makuyiSaturday ngoba vele kusukwa ngobani la kusukwa ngabo 2 Saturday abasuke nje beye eDamini ngabo 2 nje emini ziyaqala ziyasuka imoto ngoba ngale ngisebenza ntambama angisebenze mina sebengisinza ntambama ngoba imoya la iganga khona nala ivuka khona ivuka kahle ntambama seqala ukuba mnyama imoya. Khumbule mina ngilwa nomoya nje omubi ngoba ngifuna kuphakama idlozi lakho ngenkani. Mina ngisupport idlozi lakho semdlozi leli elisuka kude nawe elikubeke lapho ukhona. Semuzingelosi lezo kade wawuthandaza ucela konke semngelosi ngisapotha sona mina sakuza zona. Kengibhaka yini uthi idlozi uphinde uthi ngelosi mangithi ngelosi ngenzela abakholwayo ukuthi bangizwe, mangithi idlozi ngenzela laba besintu ukuthi bangizwe, kodwa ngiqonde nje abantu ababodwa abangasekho abenze njani abakhathalela impilo yakho abantu ababodwa. Ngizela leyo nto nje omunye umuntu ufuna ukukhuluma language yakhe. Mangabe udokotela kune language yaka dokotela, ka history kune language yaka history, kwa politics kune language yaka politics, ka science kune language yaka science, nala futhi lokhuzeni emkhathini nakwezemmoya kune language yakhona. Kuya ukuthi ubani okhulumayo ekhuluma ngani. Kodwa nje masingakhuluma iqiniso nalabo abasindisiwe nje impela nabo banemimoya elwa nabo, yilabo abangasindisiwe banemimoya elwa nabo. Wawambona inkani yomuntu osindisiwe engafune kuza lutho zithi is bad izinto kodwa engafune kuzwa lutho. Imoya yakhe esuke ilwa ngaleyo ndlela kuyena. Thothi siyabhidlika izinto omunye angasebenza ukusebenza uloke libambile nje ithemba anike umfundisi kodwa uyabona ukuthi ngahleka akusekho uloke libambile nje lokuthiwe uJesu uzobuya. uJesu uzobuya. Uthi yabuza ubuya nini imfundisi kuthiwa thula sewuvuka umoya omubi ufuna ukuphikisa incwadi engcwele uphikisa iBhayibheli. iBhayibheli lithi uyabuya wena uthini? Oh hayi asililalele iBhayibheli uJesu uzobuya. uJesu